Sanibonani nonke. Namusha, ngithanda ukukhuluma nani nge-gastritis ebukhali. I-acute gastritis ibangelwa ukucindezeleka, izibulali zinhlungu ezibizwa ngokuthi izidakamizwa ezingezona ukuvukala, ukutheleleka kwe-Helicobacter pylori. Futhi ngithanda ukugcizelela ngalesi sifo sokutheleleka nge-Helicobacter pylori. Kuyini lokhu? Lesi isifo esibangelwa amagciwane okuthiwa i-Helicobacter pylori. Ingathathelana kumuntu nomuntu ngokuxhumana okusondelene ngomlomo, izitokisi, ngokudla namanzi angcolile, kanye nezinsiza zokudla ezingcolile, amagciwane ezingagezwanga kahle. Izinto ezikhulisa ingozi zifaka izindawo ezinabantu abaningi, noma amanzi angcolile, noma ukuhamba kwendle okungesihle. Ngakho-ke lokhu kuvame ukubonakala emazweni asathuthuka. Iziguli ezitheleleke nge-Helicobacter pylori ziza kithi ngobuhlungu besisu okungukuthi ubuhlungu be-epigastric, ukuhlanza, isicanucanu, ukulahlekelwa ukudla, ukushisa kwenhliziyo, noma ukulahlekelwa isisindo. Kukhona izivivinyo ezahlukene ezifana nezivivinyo ezisuselwe ku-endoscopic nezingenazo i-endoscopic zokuhlola ukutheleleka nge-Helicobacter pylori. Uma ukutheleleka kuqinisekisiwe, sincoma iziguli ukuthi ziphothule umjikelezo wokwelashwa ovamise ukunikezwa amasonto amabili. Ziza njengezikhithi ze-anti-Helicobacter pylori. Ukusho ngokwemibandela yezokwelapha, sinokwelashwa okuphindwe kane, okusekelwe ku-bismuth, ukwelashwa okusekelwe ku-clarithromycin, okusekelwe ku-clarithromycin, i-levofloxacin based, triple therapy, njalo njalo. Futhi into eyodwa evamile kulezi zindlela zokwelapha, i-PE proton pump inhibitor. Sincoma izidakamizwa zesizukulwane esisha ezibizwa ngokuthi i-rabeprazole noma i-esomeprazole, kanye nezinye izibulala amagciwane eziza njenge-kit. Into eyodwa engithanda ukuyigcizelela ukuthi sicela uqedele inkambo yokwelashwa enikezwe udokotela wakho. Ukwelashwa kuvame ukunikezwa amasonto amabili. Noma ngabe kukhona ukwelashwa kwezimpawu, sicela ungayeki izidakamizwa phakathi nendawo futhi uqedele ukwelashwa, ngoba enye yezinto ezibangela ingozi noma izinkinga ezidalwa ukutheleleka kwe-Helicobacter pylori, umdlavuza wesisu. Ngokuvamile sibona izilonda ze-gastritis, kodwa uma zifika ezingeni eliphezulu, zingaholela kumdlavuza wesisu ongagwenywa ngokwelashwa okufanele. Ngiyabonga.